Ungabi serious. Ungabi serious. Sanibona, Hello. Dumelang Mtsaphele. Yeah. Hayi igama lamodeli. Ukuba usomahlaya ngiqale namhlanje. Ayikho nto kodwa inkinga. Bayangithatha lo sisi. Yazi ungikhumbuza intombi yami yase-primary. Ngajola nayo 4 years. Ingazi kodwa yona. Kodwa mina nabangani bami sasazi. Kusabalulekile lokho. Akuve mina ngumuntu wokholo, bengithanda ukuthi yonke into siyenze ngomthandazo before sibeke isithandazo. Inkosi ithanda ukuthi sihleke singathandazanga. Isono leso. Azivalela amehlo. Ngofana ngempela. Unkulunkulu, ngicela ukuthi yonke into engiyishoyo nje namhlanje bayihleke noma engasiyo. Bave baphumule. Noma ngisho ngokuthi babe ngibuka bahleke. Ngoba bengibona bashiswe baphamuke. Umuntu aphamuke. Hayi bafowethu, yazi. Ahlale. Njengoba phambi kwenu ngiyeke. Yabo. Shuthi kahle kahle cishe nami ngiyabona nathi lo mfana ukhuluma isiZulu. Hayi, ungasabi, ungasabi into zakhona. Nami ngasixosha la emgwaqweni. Ngafika la ngithi ngizokhanda amafoni. Manje ngaba nenkinga-ke, ngathola ukuthi ngiyifuna isiZulu. Kodwa ngoku-analyze language yesiZulu, yazi khona izinto ey'ningi engiy'fundile. IsiZulu sinamagama amaningi anesisayo. Kodwa right, yabo, asibe exclusive. Mhlawumbe masingadlaleza nje, yabo, sithatha isiZulu nesiNgisi. Phela wona ama-language akhulunywayo la eMnambithi. Yabo. IsiNgisi izinto ey'lula mhlawumbe njengani meeting. NesiZulu bathi ingqungquthela. Ihlangano. Bengekho nesizathu leyo. Ngahamba ngashaya research, yabo, ngi-check ukuthi kahle kahle isiZulu sukelaphi, ini amanye amagama aqhamuka kanjani, yabo. Shuthi ngahamba ngafika esimeni sokuthi bayangichaza abantu ababhema insangu, basuqale bayahleka, badle, abafana abantu batshwala baxabana njalo. So uma ngithi ngiyalandela ukuthi igama leli lensangu lasukaphi. Yabo, asibuyele lapha kuShaka. UShaka. Maningi ithuba, ithuba. Asibuyele kuShaka. Yabo, uShaka wayenzima kakhulu yamjini. Yabo. Wayenesibindi sokuhamba enqunu. Okay, no, asikho lapho senza. So uShaka ngizwe noma kwethu. uShaka eyasizothi izothanda. UShaka wathi mayivuka ekuseni afica amabutho wakhe esehlangene. Abuze ukuthi ayibo, indaba njalo nje uma ngabe ngivuka ekuseni la madoda ngivuka sevukile wona. Sekumayelana nami-ke lokhu manje. Yabo, ngithi nje nami ngishare le wisdom. So uShaka wathi mayivuka afice lamadoda la ayevuka kuqala bhema insangu. UShaka akayithandi insangu, ayibheme ngokufihla. Yabo. Bethi babebhema ngokufihla, wababuza ngelinye ilanga, kahle kahle insangu ayibizwa ngomthunzi wenkukhu. UShaka ngelinye ilanga wavuka wathi, "Yini njalo madoda makusa ngu nyankungana?" Kasuka lapho bathi insangu. Zaze bakhulumile lapho bavele bathi insangu, so yakwenzakala namhlanje insangu. Ayizuzeli bafethu. Athi ngishiye nisahleke ukuze ngiphendule izinto engizozisho. Hey, yeah! Ah, yeah! Wow, ezemnameni kusabalayo. Njengamanje Maningi lo ngikunika baba. Usahlekisa omahlala. Khona kusala. Alfred Duma. Hayi bo. Manje Kubantu abakhulu. Hayi bo. DJ akuphethe ingoma. Useshintshile futhi. Awusazi zabantu. Ukhuluma indaba zabantu. Mangeneza. Yes, to Yes, the mole. I want from Banomono sis. Yeah, right. Hello. Hello, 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 hello. I'm back. Sasha. I'm back. I'm back. I'm back. DJ ungidlalele inamba. Inamba bengithi nje ukunyakaza kancane. I'm still young. DJ, play the music. Hello. It's all right. Anaconda! Ah! Yebo! Ya, nesitethi sibhadelwe. Wisani isitethi bangakhona ukusiqhaqha. Yeah. Hello. Yes, yewasabi. Yes.